ukuthalela ke lamntana awenzi ahlaliswe ogogo phansi ahlaliswe omama phansi athi emzini akuhanjwa kanje akwenziwa kanje emzini ukuze umuzi uphathe iba kanje elafuna amakhambala saya inkosi bafowethu ilindele into eyodwa kuthina ilindele umakoti wa hela santa palaya akalindele thomoyo bingekho ilindele abagqoka ezimhlophe abazehlukanisile. This is the season where you need to separate yourself. I'm praying. You need to separate yourself from anything engenza uhlahlekelwe leli gugu. Sewukhonza isikhathi eside kangaka bezolahleka ekugcineni igugu lasezulwini ngoba into esiyongena ngayo ukuthi siphilile yini ubungcwele sihambile yini kahle naleli vangeli ogogo babedla ngusho bethi uliphathe kahle leli vangeli. Ngiyazi ukuthi kuyimessage endala bafowethu ngiyazi ukuthi bafowethu sesishintsha isimo ngiyazi ukuthi sesiphila kwenye idimension I know but ngiyangicela bafowethu uPaul uMabate wathi nginendisile kumyeni munye. Prophetic revival. Separate yourself. Hlukanisani. Oh yeah. Hlukanisani. Akani ubani ngakuphi. Akani ubanisebenzela abantu. Hlukanisani ngilendisile. Just the foot of my Stand up on your feet. Myaleza ngithunyelwa umoya ngcwele. Hlukanisani. Isikhathi siyasondela. Inkosi yethu silindile. Hlukanisani. Ithi uyishaya ithomoyi. Uyishaya wahlukanisile. Ithi ukhwekha wahlukanisile. Akungabi khona lutho esolisayo ngawe. Shalelele bebe koshala baba maya. Andala baba baba ya andala baba baba. Shalelele bebe. Ufaneleyo igama lakho kuJehova. Siyabonga mama izwi lakho liyaphila. Izwi lakho uNkulunkulu othongcwele lithuma. Amazi amaningi izwi lakho uNkulunkulu ongcwele liyazamisa ihlala nasikade izwi lakho uNkulunkulu ongcwele liyawiza emithe enkulu othongcwele siyabonga uNkulunkulu othongcwele emini ukusikhumbula baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu othongcwele emini uNkulunkulu othobuhle ukuvakashela ngakithi baba wethu ongcwele siyabonga wethu ongcwele uNkulunkulu
njalo njalo. Siyabonga baba ukuthi uzonikeza lakho. uNkulunkulu ongcwele siyabonga in Jesus name.